Nefone mfethu. Thatha nefone mfethu. Thatha nefone. Okay. Mfethu. Ikusana moya. Kuzala. Ikusana moya mfethu. Ikusana moya. Okay, mfethu. Okay. Mfethu la uTK size ngoma wengane yakhe. Qathi amazi uthandiwe mabaso. Yes. Uyena mfethu usithumile nosibhalele ukuthi ucela ukuthi size la kunempendulo nemibuzo afisa ukuyithola kuba wengane yakhe kuphela mfethu. Sicela nje lokho ukuthi impisi uyichazele zehlisa umoya size noma umngane ukhona sihamba naye. Awusebonje waseqala ukuthi uthama uchaziso ngoma wengane ngabe udlamani kaso amayisibona nangu ukuthi phela isibhame yabona. Kunina bekashene kulo kamenze ephuzu umlaza ngameva ubikelele uNokwaja ozikhundla igama lami nguMC kwaJo ngumfokazungu umzwana kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda insiba temagolagwala dicobo ukuchumfala kahla Nyoni TV kwenzakalani yabona ke namhlanje siphalelwe ke usisi utholakele wakamabaso othi ke uyafisa namhlanje ukhamba nathi njengeNyoni TV simphelezele lapha ebhuqwini ehostela kwaMashu kunembuzo nezimpendulo afisa ke ukuyibuza kubaba wengane yakhe okuTK okuThokozani umfokazungu mbukeli secela ukuthi ke usiphihlo lakho njengamanje siyasuka siyahamba siyakuthatha siyakubeka Nyoni TV kwenzakalani insizweni sekhuleke insizweni awufowethu yaphila asiphila qawe ungathuka igama lami uGwajo mhlawumbe ukubola lapha ku YouTube iNyoni TV kwenzakalani mfethu impesa ziyibuka azilibuka uhlelo alo ngasina shivi nje la endlini yeah no mfethu ngize lana mfethu ngicatha ngidukanga kule room le ngizofuna uThokozani Zungu uTK yeah ngicatha uhlala khona la uzothi ufuna oba hayi ufuna iNyoni TV nje kwenzakalani kunezinto esifuna ukuyikhuluma nayo kunabantu esihamba nabo esifisa ukuthola nje something again okay manje ngibona ukuthi besibhamu ngabla dayi bathuka abafowethu laba bagade mina nje bagade nje wezokuphepha bagada mina njenge president mfowethu awungayela lapha lokufuna manje impisi idlala ukhasinda nje sizizonke kumnandi kamasha la kholiwe yawo yili qawe le manje wena mfowethu uyaphila Iyaphila njani? Yaphila mfethu hayi iNyoni TV kwenzakalani uGwajolo ungathi hayi no mfethu abantu abagade mina lapha Manje ngathi ngiqhama senihlomile kwenze njani ngempela? hayi bafo mkhizi okay no okay all right okay hlisani moya madoda all right okay no so buya isibhamba mfethu into esicelayo sicela ukukhuluma nani okay sicela ukukhuluma nani mfethu sicela ukukhuluma nani no akalo bafethu akalo okay akalo bafethu okay mhlawumbe ukutshengisa silo ngifuma mina ngibe ngala yabo uyalo lo muntu no akalo bafethu ikisana umoya sifuna ukuzokhuluma nani bafethu kahle ukuzwa abantu abaningi kanti alright ngiyabonga bhuti wami alright okay bafu ngisekusondele wena ngoba ngathi awulu ungcono bafu okay bafu isikhwama samfuni singabuyile sizobuya isikhwama bafu ngithi kuze kukhulunywe kahle ibethi iduku le ndoda basoba mthana abantu
Alright mfethu, enye into engicela mfethu, uma abafowethu bengakwazi ukuthi bephume ukuze sikwazi ukungena kahle, uzobona nje nawe ukuthi asizile ngempi, yabo. ukuthi manje Isikhwama sesibuyiselile mfowethu, yabo. And isikhwama sotholakala masiqeda ukukhuluma, isikhwama sobe sesibuya. uTK akehlisa umoya nabafowethu impisa zehlisa umoya, yabo. Hayi sobuya bafunge saba. Hayi relax bafunge saba. mhlawumbe uzoba ngcono bekhona ngamakhelwane kulungile mhlawumbe lokuza content ngayizwa athena sondele eduze kulungile bahlala amakhona abantu labafuna nangu mfowethu Uyaphila bafu. Uyaphila bafu. Ya bafu ungatatazeli bafu. No size kuthi K mfethu abafethu abagade mina Unity TV le ikwenzakalana. Mfo wami sizokhuluma nje nobafu ayikho into etheni engathi mhlawumbe sizoyenza. Abafethu bagade mina hayi ukuthi mhlawumbe bazohlasela, yabo. hayi ngoba umfowethu echaza kulungile singahlala nawo TK So ningahlala even la ngaphandle bafethu. Sikhulume ezasiqede la ngaphakathi. Nilinde makukhona okwenzakala mothi Nthembi ninonke la ngeke yabo. ngamakhona lamiya sohlala sakhona kodwa inkulumo seyikhuluma isihle lapha isikhoma sakho singabuyi Ayisobuya isikhwama. mhlawumbe nizohlasela yabo lento engizokhuluma la nikhuluma ilungu lesikhwama kodwa khona sibuye. Bafethu. Isikhwama sami naso. No bafethu isikhwama sobuya mfethu. Ingakho ngishilo ngathi ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Lo isikhwama sobuya inke ukuthi njoba sithi bafo sicela ukuthi isikhwama sesibambe thina. Hayi. asikhuluma mfowethu Sohlala solalela kanjani isikhwama sami silana ngisibuka isikhwama sami singinini. Yinto ezolalela la. asekaza maza mina ngikhaphazela Sikambambe lo esakhe ile isibhamu lesasiphethe. Lona vele ugade ezophepha, yabo. So bafo isikhwama sakho sobuya ukuthi isikhwama sakho ngibonile ukuthi kodwa uyikhipha. So njengamanje bafo nami ngigade ezokuphepha ngokwami ukuthi nami ngibe safe. So ngicela ukuthi usilinde sikhulume anjabona mina ngiphethe i-microphone. Ahlahle futhi akuthinto uzosiza ngoba mhlawumbe kunzima mhlawumbe nina mfowethu ngicela sinye nanga makhelwane kuzokhuluma ngoba nje manje into soyikhuluma isikhwama sakho singekho kena asize noma siphathwe nanga makhelwane Akulula mfethu ngiyacela bafethu. angazi ufuna ngathi Akulula mfethu ngoba Ngeke iziqhubeke kodwa. no bafethu yekisana umoya. Mina ngicela ukuthi ubafo relax even nani ke ningaba khona la, yabo. Ningaba nefone mfethu. Thatha nefone bafethu. Thatha nefone. Okay. Bafethu yekisana umoya. Kuzala. Yekisana umoya bafethu. Yekisana umoya. Okay, Bafethu, okay. Bafethu saxolisa. Okay, sicela isi YouTube lokuthi sikhulume bafethu. Yabo, sihlale phansi. Ifoni. Okay. Ngikholwa ukuthi ngikwenzayo. Okay, bafethu. Mina ngithatha isikhwama sakhe futhi Okay. Okay, izigebengu mthethweni. ifoni isibhamu kuzobuya. Sicela ukuthi okay, sinikeni ithuba lokuthi singene sikhulume. Okay, nina okungenani ngamanini mekhona la eceleni ke ningabaleki. Nizwe ukuthi sizothini kuphela. Yabo. Yabo, nithi mfethu mina ngicela uyicacisa kuwena lento yabo. Ngoba ngathi wena wehlisa umoya. Mfethu la uTK size ngoma wengane yakhe. Qathi amazi uthandiwe mabaso. Yes. Uyena mfethu sithumile nosibhalele ukuthi ucela ukuthi size la kunempendulo nemibuzo afisa ukuyithola kuba wengane yakhe kuphela mfethu. Sicela nje lokho ukuthi impisi uyichazele zehlisa umoya size noma umngane ukhona sihamba naye vele. Yabona waseqala ukuthi mhlawumbe uchaza uzingoma ngani ngabe udlamani kaso amayisibona nangu ukuthi phela isibhamu yabona No mfethu sizama ukuchaza ngithi mina vele yabo washo ukuthi nani imoya phezulu so ngicela nje lapho ukuthi uchaze umoya mfethu singane umoya ngane sihlale phansi sixoxe size ukuthi athwa nawe ngaba khona. hayi ngiyabuza manini futhi ngaleleni uma ngicanda namazi mangane wakwethu ngathi ina manje mfowethu Yena bethaba bazomphutha zakhe bo. noma ngasho ukuthi bona mhlawumbe bona umfowethu kuzendlela ekutha ngayo yabo manje uma wengane uyena ngathi uzana ongazi ukuthi icala moze njani
Sesito mhlawumbe ngoba ngabona into engabe idinga umndeni. Futhi nami ningabaleki kakhulu noma khona la eminyango. Uphi manje? Mangani khona. Ngathi bona Na ukhona uma wengane mfethu ukhona sihamba nayo uma wengane mfethu. So yekhisana umoya nje bafethu. nawe awutholisa ukwethusa umoya kodwa siyezo. Hayi kulungile mangabe kuzokuyinto zami nje kuphelile. Sije besamlandile bengicela nje bafethu ayikabi ngokukhulu ukuhlonipha nje bafethu isikhwama mzethu sibeka la ukuze bazobona nje konke nefoni ukuthi haya sikuthathe ngicethe ibench leli silibeke lapha bafethu then bese sithatha naleli linye sizobona ukuthi silimisa kanjani la ukuze sikwazi ukuthi sihlale kahle silikhulume nje kahle nje udaba sikhululekile nami microphone yami ngikwazi ukuyidlulisa emasayidini onke bafethu ngicela nje kanjalo bafethu ya ngiyacela nje kanza kwethu siyenze kanjalo siyenze kanjalo nje bafethu ukuze sizokhuluma kahle bafethu TK nawe nje mfethu uzokwazi ukuthi udabuluzwe kusukela eqaleni izilobela mhlawumbe masilibeke kanje ya ngathi ku right mangabe kanje uzoma khona lapha kasho ukubonga noma uzobuya uzoyibona position ozoma kuyona kodwa umunye ubafo ngicela ukuthi eme ngapha mangabe efika ngoba ngifuna ukuthi nje sikhulumeni kahle bafethu nye mfethu engifuna ukuthola nje phambi ukuthi simlando usisi ngifuna ukucheck ukuthi ngabe ni right yini ukuthi nomakhelwane abekhona ngoba phela udaba lolu olubucayi kakhulu bafethu mase silidingida ngoba sisolidingida manje Mhlawumbe ngingakhuluma yena umfowethu yabo ukuthi mhlawumbe lokuzana uright edwa simela eminyango noma mhlawumbe sibe khona la so cha mina ngowami engasala nomfowethu umakhelwane mangizocela nje umakhelwane ancikelane emiyango eceleni nje hayi kude emakhelwane hayi wena abantu bakho sizohlezilwa lezi no kodwa bafethu siyabonga ukuthi nisivumele bafethu ukuthi singene la yawastela hlezi ningathembi indaba bafethu hayi uthi sekubhujwe kakhulu haya sithemba yabo last week ngade sifihla umfowethu omdala manje hayi akusekho impela ukuthemba hayi kunjalo mfowethu hayi yelila abantu la baphelile hayi ngezwakala lo uzocela uzongihlalela ngapha mawengane ya uzongihlalela ngala mawengane ya no bafowethu bongiza ngazi ukuthi ubuzokwenza kanjani ukuthi mfowethu ungizele ngala mfowethu ungizele ngapha ngemuva okay uzoyibamba lana hayi kulungile ngicabanga ukuthi kuhlelekile ubonga uzogada ngala bafowethu TK uyena uma wengane ngicabanga ukuthi uyamazi osibhalele la ku Inyoni TV kwenzakalani so njoba sishilo sathi ihlisana imoya silwi kodwa nje size ngento enhle kodwa ke ngizocela ukuthi ngimnikeze uyamaza ngithi ngiyamazi nomfowethu uyamaza ngithi ngiyamaza yes kodwa ngizocela simnikeze ithuba esichazele ukuthi kungani esibhalelile kodwa ubekwa yini yani ubekwa yini wetholakele lana wena ngibekwa yini kanjani manje ngibekwa yini kanjani ngizofuna ingane yami Thokozani la ngizofuna ingane yami abanjani ingane yami kangitshelanga wena kanti kokufanele ngenze njani ngoba ngangibona ukuthi wena ayisekho indlela yokuthi ene uyinakane nengane yami isiwundi ngasithebeni manje ingane yami akho indlela kanjani akho indlela kanjani okay bafethu ngicela ukuthi sihlisene umoya kodwa bengifisa ukuthi mina ngoba lolu daba lolu udaba vele usisibhalele lona esibikele ukuthi kwenza nami ngithola isithombe siphelele dadewethu sibikele namhlanje ukuthi kwenzakalani phakathi kwendaba yengane uchaze nje konke nje sizwe sonke Thokozani ngashinga necrash savumelana ukuthi mayingabe ilandwe yimina ku right noma ngalandwa yena ku it's fine angayilanda kodwa ke ngithe sengiyafika ecrash ingane ayisekho sengiyabuza kwenza le ngithu ilandwe baba ingane ngiyamfuna angisamthola indawo Thokozani akatholakala kuthiwa wahamba la ehlala khona wathutha uhamba nengane so Thokozani uhlawulile ingane ahlawula ngingane uhamba nengane Thokozani ngahlawulanga yabo nje futhi ngiphululime yabo lokuzana kokuhlawula ingane kahle mfowethu saseyinhlelweni ukuthi sihlawule ingane njengoba ngibona mina ngigane wezo saseyinhlelweni lokuzana umakoti sasifisa ukuvela kubo umakoti akatholakala umuntu ohleze yibhuzela noma nengane sasayithatha mase umbuzo ukuthi ezofuna ingane ade kuphi sonke isikhathi 5 years ngane katholakala indlela nefonini noma kanjani yabo nje ahle mfowethu ukhuluma iphutha methi lokuzana ingane yashe crash ingane sayabiza umakhelwane lengane le phela ubusuku bonke ilele yodwa endlini uma wengane yogroove wezo manje ke sasingathi manje mhlambe soyihlala ngoba uma ngane akasitshelanga ukuthi owake nendawo futhi sona zathi senze ukuthi ingane niyithathe isona noma kungasona izathu esidala siyithatha ingane behlala yothu omakhambe sheshi ingane la ilele yodwa khala ubusuku bonke uninakekho uyogroove la ugroove khona
ethi umfowethu ngumfowethu ade ngadahoza umfowethu imina engidahozayo ngithi mfowethu awunako 500 lapho ubothi ingane yenza njani masiza kuthiwa uma uyayithatha ingane uyiphuza nabangani bakhe into enjani leyo Kuthiwa wena bowamphuza nengane. Amanga nje lawo amanga ngiyazi zonke leyo nto leyo amanga kaThozana wonke lawo ayotshela abafowabo vele abangifuni la ekhaya abangifuni amanga kaThozana ngiyazi zonke leyo nto mina nengane nje siyamathe nolimi 24/7 mina nengane lokho ukuthi ngiyaphuza angikwazi ngiphuza inhlobo nje mina Shuthi ngingamanga lokho. Amanga nje lento engizi. Inaki buwenza izinto eziningi. Amanga nje nami nje ngiyaqala nje namhlanje ukuthi kwenzakala kanjani. lokubongolayo uthi uma lokuzana masumbuza ukuthi udala yini ezofuna ngalesikhathi ingane 5 years ngisho ngaqhamuka manje ngane emazi iyazi ugogo lapha ekhaya uma wethu. Alright, mhlawumbe sisi njengomuntu okuyena osibhalelile kuyikwenzakalani. Mhlawumbe ungasilandisa ubudlelwane bakho no TK ukuthi intenu isukaphi imi kanjani ukuze nathi sibe nesithombe esiphelele. Sahlangana no TK ngisebenza emafemini ngapha koBest ngeke ngisachaza ngenxa yesimo ke vele sikusona. Sahlangana ke ayingambona lo guy lo ayingamthanda ke nawe angithanda ke ayiyabona sahlangana ke kwase sithandana isikhathi sokwafika isikhathi ukuthi ke masise sithola ingane sathola ingane ke sase ke wasaphelelwa yitoho ke lo msebenzi sase sidecide ukuthi okay ngoba usaphelile itoho angeke ngifuna umsebenzi nabe efuna umsebenzi akekho umuntu ozosala nengane sadecide ukuthi ngana sihambisi crash kuyafika isikhathi ukuthi ke ingane iyalando yena ilando yimina ngesinye isikhathi Nanilanda nobabili. yebo sesilanda sobabili ingane sebesazi nje ukuthi mengafika ngamina kuzofika yena uTK hayi ke kuthe sekufika isikhathi sokuthi ke mangihambe ngiyolanda ingane mase ngifika ingane ayikho ecrash ngibuza ukuthi kwenzakaleni bangitshela ukuthi ifikile baba yozoyilanda yavela kunankinga because vele indlela sasichaze ngayo ukuthi mengafika ngamina uzofika yena yaseqala lapho ke ingane ke wangatholakala nengane nje waduka nje so wangaziwa nje ukuthi ukephi nengane uTK. So wayithatha for good ingane. Wayithatha njengani wanyamalala ngisho nalabo esihlala khona nje angasabonakali because sasesihlala ndawonye ngesimo sokuthi vele ngase ngikhulelwe. So wena umfonela uchecka ukuthi ingane ikuphi kwakwenzakalani. Akatholakali nje ezingcingweni akatholakali ezingcingweni uTK imfuna yakhe ngigaxa ihlahleni. Ibine iminyaka emingaki ingane? Ibinonyaka owodwa ihamba ingane. Mfethu. Yebo wethu. Na indaba mfethu vela mfethu kusho wena ingane wena wayithatha ngongemvumo sisengazi ecrash naku mfethu kuvela la ukuthi shuthi wena wakidnap. Yabo nje mina ngifuna ubathi manje ngigxishela umfusi kakhulu kodwa ke ngeke ngikubuze khona makuthiwa usisi ngoba ingane bekeyishiye yodwa endlini ukube mhlambe kwenza inkinga yashonela endlini noma mhlambe yasha nendlu ngabe ufuna kubani ingane ngoba khoma sebengena indaba nengane kuzoba nendaba ngoba sikhulile manje uthi phila kanjani sigade ubani lonke leminyaka. No kezwakala bafethu dadewethu. Bengeve ngihleli phansi ngoba nakho ngihleli nami ngingayifuni ingane yami bengibhizi ngibheka nami ukuthi ngabe ingane ngingayithola ngakephi njengoba manje ngize ngathola ukuthi umkhondo ukuthi uTK nengane yami bangala kuleli site elingala kwamashu. Uzokwazi ukuyimela manje ingane ngoba wena ingane buyishiye endlini noma uyishiye noma yeke phambi uyiphuzela ungazi ukuthi ingane yenzeni ngelila ngahamba nangu mfowethu ingane sayifica ikhala kunesitolo sangaza masamaPakistan lapha sayithengela okuncanyana sayishiya umakhelwane. Ngizokwazi ukuyimela ingane ayithola yimina umdlova isindo umboko wayo bhuti njana ayithatha kumina nje ingane ngicela ibuye ingane ize kumina ngizoyimela. So njoba sikhuluma ke sila ehostel namhlanje ingane ayihlali la iphi yona lengane esikhuluma ngayo. Ayikho kwakuba khona leyo ngane lana isemakhaya ingane. Nayibeke emakhaya. Ihle nogogo lekhaya. Ngoba wena wawusuyiqala inkinga ngihlala nawe nje ngiyibona zonke inkinga wawuzenza manje yini manje osuyiphika manje usuphambana ingane singabile na ingane ngafika ibone ingane mefuna ukuyibona ukuthi nokuthi hambe na ngeze kwenzeke lokho ngeke ngamane siyifeke makufuna sife. Eziphi lezo inkinga lezo ozishoyo wena mina ngoba ngizani nazi inkinga mina wena ungethuzwa ngabantu wena ukuthi mina ngenza 1 no 2 no 3 kodwa ukazi ungibambe ikhona neyodwa yokungibamba nayo inkinga ngoba mina into engizele la ingane yami. Okay ngicela ukuthola TK ukuthi beside ubutshwala okhala ngabo ukuthi sisayihlupha ngayo yini enye ayihlupha ngayo. Kade jola lo muntu lona. Kade jola lo muntu lona. Aphuma hambe ehambe eyofuna itoho njengoba kade sihamba siphume eshonelene eyofuna naye nami ngiphume ngishona ingane ise-crash ngoba uyaqala mina kuphele angazi ama-hour amangakakubalela kanjani angabona mina njengoba nilapha ke ngena mbuza nithi uwe wani amaphoyiseni kovula icala ingane yathi kwathatha ingane ngoba sela sonke lesikhathi. Okay dadewethu
kuvela ukuthi wena ubungayiphethe kahle buphuza bunganaki Yile nto engikhuluma ngayo bhuti ukuthi owami umuntu ulalela abantu okudlula mina la endlini akwazi ukuthi aphuma ngaphandle ayozwa abantu behemhemza ukuthi mina ngenza u1 no2 no3 abuye azodebate la endlini ukuthi mina ngenza u1 no2 engaconfirmanga ukuthi kuyenzeka ngempela lento ayishoyo mina ngiyazi mina ngiqala ngisho ukuyizwa ngaye nje so wena ngoba ufuna ingane yakho uzoyimela ngizoyimela mina angithi ngigafunile amatoho nayo ubazi ukuthi ngiphuma ngiyofuna amatoho ikhona la ngibamba khona manje babuza ukuthi yindaba ungabikelanga amaphoyisa wakwabikela mhlawumbe amaphoyisa ngalodaba lolu Angwazanga ukabikela amaphoyisa ngoba phela vele ngithi nganihambe nobaba wayo. Yes, epolice station kuzobuza ukuthi njengoba ke intombazana uze lana ihambe noba ihambe nobaba wayo. Yeah, une right na uthambe naye ingane kodwa manje wabuka ukuthi ngoba ihambe nobaba wayo. Ngabikela amaphoyisa uyazi uzovela inkinga ukuthi ingane beyiphatha kanjani. Exactly. Uyabo? Yikho ngoba ngabikela amaphoyisa. Ingane ngeke azayithola. Hayi ngoba ngingcono mina. Ingane yabo nje ngoba umfowethu ngoba ngithethe usamete hoyena alehlala into uzoma umfowethu thathe mina ngithakaza la eMbonga Mpesa hostel uyeza umfowethu umela yonke into ingane mayishoda sengiyimini mabuwayo uyeza ngeke zayithola ingane ngeke zayithola ufuna ukuyibona ingane angiphikile ungayibona ungaye ekhaya ufike uyibone ingane uphinde uyibuyele uyihambe kwayona ingane ngeke zimbothe umama ayisamazi maneni bafethu akuphi kanti emakhaya enu ngoba phela nako kumele sikucheke lo ukuthi mayesuka la emakhaya mhlawumbe kodinga ukuthi elala uma ukuthi kude akuphi emakhaya asameni moto kwaya ngoku hey bafethu hayi ngoba ukuthi mina ke angisenalo igunya lokuthi yami ingane ngazongivakashela ngalendlela inisho ngayo nina nithi hayi ingane ngingayibona ngijike ngihambe angikwazi ukuhamba nami nginegunya ngingumama kufanele ngikwazi ukuthi ngibonde nengane yami sithi vele kuyingane yethu sobabili bathi bakunika nje ithuba lokuthi ungaye emakhaya ufike ubone ingane ngizoya emakhaya but ngifuna ukuthi ingivakashele njengomama nje yazi zonke ingane ziyavakashela ziyabavakashela oma wazo ziyabavakashela obaba bazo mina anginayo ni right ukuthi ngimthathe lapho emakhaya bengifika ngimlethe la Afowethu uyayicelela uthi mayifuna ukumbashela ingane. Mfowethu khohlwa. Uyayicelela umama ukuthi mayifuna ukumbashela. Uyakuzwa lokuthi eMelmodi angaya. Kodwa yena mayifuna ukuthi ke ingane imvashele. Uyabona izwi likamfowethu kuseyizwi lami. Njengoba ethi nje akakhohlwa. Uyogcina ngokuya eyoyibona ingane aphinda abuya. Ngapha kakhulu mfowethu losisi. Manje ngoba eMelmodi kude angalalaphi niyamlalisa khona ekhaya ningenza kanjani makuthiwa ngiyoyibona ngiyayibuzela asazi ulalapha ngoba phela mfowethu usozathola intombi eyaziwayo ekhaya mfethu uawe ukuthi lesenzo sakho sokuthatha ingane kungemvumo kamawayo noma ningavumelene ubungaboshwe izandla nenyawo uma kuthi uvule icala yeah ngiyakwazi lo. Okay sis into engidida kakhulu kulolu daba nami engixukuza umqondo ukuthi wena njengomuntu sifazana oyimbokodo uhlala kanjani 5 years wonke ingane yakho ingeke eduze kwakho ungwena njengomama nje ungayiphethe ingane yakho iza kanjani lento ukuthi uhlwane kangaka ingane yakho futhi ungayihluphi nanokuthi ke emizamo uziqala manje ngoba isikhulile ingane Jobe ngingachaza eqaleni ibhuti ukuthi bengizamile ngokusemandleni konke ukuthi ngimthole ngingenawo umkhondo ukuthi ukephi until ngize ngibone ngililandele lo hlelo leni ukuthi nina nisebenza kanjani ukuze nithole labantu abangatholakali njenganaye le uThokozana ngase ngikwazi ukuthi nilandele umkhondo sasa simthola ukuthi ulala yekhona kahle kahle la icashe khona ngifuna ukuchecka ke sisi ukuthi i-social grant imali yengane sibonelelo nase niyibhalisile yini ingane yebo sasibhalisa isibonelelo somntwana okay so ihola ubani ke ubani obeyihola imini ohola igrant yengane hawu ubungahlali nayo angihlali nayo ingane phela ngithi ihamba lendlela engayazi bayahamba kanjani kutheni nina ngingazange azayifune yena igrant kumina ama ukuthi ingane so 5 years wonke wena nje uhola imali engane awukho eduze nayo yebo ngihola imali engane and 5 years wonke ingekho kumina ngobani ke ngoba ngesizathu ukuthi akatholakali ukube mhlawumbe ngiyazi ukuthi ukephi nengane yami bengizokwazi ukuthi mhlawumbe ngiyithumelele ihambe ikene ubugebengu lo ubugebengu lo ifraud lento ayenzayo udla kanjani lokuzana isando sengane ingane ngekho kuwo kubona ubugebengu bonke lo yona imali ukube wayengitshelile ukuthi uthatha ingane mhlawumbe savumelana ngabe ngiyamnika ikhadi lengane ukuthi nali ikhadi lengane ke uyazi ukusethela ingane ukuthi into zayo engayike epolice station izo lezo ngoba bazombuza amaphoyisa ukuthi ikhadi ingane yodloba liphi ikhadi so nina bafethu nje abantu ababheka ingane TK awucabangi yena ukuthi kube nendlela ukuthi ucela uthole ikhadi kuma wengane mawukuthi kuyaxoxiswana Ngingakujabulela kakhulu lokho ngoba ingane ibuye ishort ezintweni eziningi nami
emsebenzini akakasebenzi kahle kahle ngisiza umfowethu angithengelele ingane ngoba hey buye ziyashoda izinto zengane ingane ithengelele nje ulimi nje mfowethu kahle kahle lo khadi lela kahle asidingi bese asidingi ukuthi masiyondlelwa ngathi manje asidingi sizama umtshengisi ngekhadi leli lakathatha asinankinga nalo ingane sokwazi ukusimela yabo ngoba mase sesifuna ikhadi sesimnika advantage ukuthi ingane efuna ngenkani Shuthi wena mfethu ngamanye amazwi uthi akaqhubeke nekhadi lengane aliphathe usisi. sengaba kuyena ushaliletha noma mhlambe lokuzana uyaliphatha kodwa nje hayi mhlambe sidependele kulona yabo. Okay bafethu ngoba sesekuvelile ukuthi ke uyayihola usisi igrant yengane. So nina nithini ngale ikhadi niyalithatha kusisi nenza njani? Silifuni futhi mina nje yakhulaza ngilifuna impela noma kuthiwa nje iyavala vela isisiza ngalutho. Wena uxolela ukuthi ivala igrant. Noma ngavala nje futhi ngifuna khona vele ivala. mayiseshila umfowethu angeke ngimphikise ngoba ngisizoyena kuleyo yonke into. Kusho ukuthi nina bafethu nithi usisi ngoba phela usisi unelungelo naye njengomzali nje phela ingane neyikhanda nobabili angithi. So ilungelo lakhe njengomzali lokuthi naye ingane abe ingxenye noma ibone njengoba manje eBalini TV uyayisola uyayibona ukuthi kumele ukuthi ingane abe seduze naye. So nithini lapho ke? Hayi ngeke singabili ukuthi ngayibona. Asingabili ngane ngayibona. Engayibona ukuthi inkinga nje ukuthi ehambe nayo because siyayazi incindezi sayibo ukuthi lengane yayihlukumezekile yangane. Yabona nje masithiwa wayibona iseklisa simo nawe ungayithatha makuthatha lapho okwenziwe kuwena mfowethu. Na into enkinga manithi akayibonile ekhaya. Sizoba njani isimo emakhaya ehambe kanje usisi. So mhlawumbe naye sisunakho lokuthi mayifika emakhaya uzoba kanjani? Ngoba phela vele umfowethu kuyenzeka isikhathi nje imfowethu awuyivashisa ingane naye izobona ithe njengezingane mangivala ikolo. Mhlawumbe ngalolu langa mawuthi mhlawumbe izile sesingamtshela usisi cha uzobona ingane uyabo. Engaze emakhaya. Uyobe phephe kanjani usisi ukufika isidingo sokuhlala emakhaya bana bafuna ixolisa usisi ezindlini yakho usho njalo cha angithi ngihlala nomfowethu mina njengoba ngihlala nomfowethu ikamera lakhe nanti elamningi ngapha i-dining room lena njengoba sihlala kanjena yangafika sisebona ingane nansi ingane ikhona ngilala nayo ingane ekamereni. Hayi final sisi kuthiwa ungeza endlini kabafu. Hayi mina ngeke ngiyakuphikisa lokho. Labantu bahlala bobabili la. Mina ngizoba ngowesithathu. Hayi mina ngikuboni Cha phela uzofika ubona ingane bese athi awuzizohlala. ingakho phela bengithi ke mina wena sesibufukulala ngani? cha ngifuna mina ukuthi ingane meyingala nje besho ukuthi izovakasha ngifike mina ngiyithathe ingane ngihambe nayo ngiyibuyise ngosuku elizonqunywa yibona ukuthi mangiyibuyise. Bafowethu uyacela uthi akacela ukulala but ucela ukufika ayithathe ingane ahambe nayo. Mhlawumbe uma uhamba nayo mhlawumbe sithatha namhlanje ubusuyibuyisa nini? Kuzonqunywa yibona nalokho mina ngibavaleli ngaphandle njengoba beshilo. Uhlala nje nayo ingane. Ngifuna nje ukeke ngibonde nami ngengane njengomzali. Bafowethu Njengoba likhona lamathole ngane asayithothi nasikwenze njalo. ngicela usisayiphendulela lo mbuzo. Lokho nje nikubeka emahlombe ami ukuthi nje ingane uma ukuthi kwenzeka njengoba nisho nibachazela nabo ukuthi anginaki nani seningayithatha ke inyathelo enizithathayo ukuthi nina nibone ukuthi nenze kanjani nini. Lokho ngikubeka kunina nje ukuthi ningenza noma yini enifuna ukuyenza ke. TK uma wengane yakho mfethu. Hayi ngiyezwa. Kumile lokuthi ingane akeze azoyibona la endlini yenu. Mina ngimile ngalelo ukuthi mangabe efuna uyibona ingane ikhumbule uzoza afike ahlale nengane lana noma ngafika ekseni ayihlalele mina ngivele ngumuntu oyihambelayo mina afike ahlale nengane lana aphuma hamba bakhona noma oyisa out ephinde ibuyisa sinankinga yabona Nekuvuma lo. aphinda ibuyise kodwa ngosuku Aish inkanankana le bafethu angiyazi. Dadewethu bathi cha bakunikeza usuku lolodwa uhambe neingane uphinde ubuye nayo. Hayi ngalendlela abasho ngayo ngiyabona hayi uvala ke lo sebeza nawo manje akulutho ke ngizovuma kona lokho kodwa mina ngizozama konke okusemandleni kuyiprove kubona ukuthi sengile hlobo leli lomuntu wesifazana okwazi ukunakekela ingane yakhe. So wena kuyiqiniso shothi lokuthi ubekade uphuza ungayinaki ingane ilamba wonke lokade beyikusho
Ya bekhona amaphutha ebenzeka ngendlela ebenzeka ngani manje ngisawachaza ukuthi bekuyini nani nani because lokho ngibona sengasabalekanga because manje sengiwumuntu oshintshile sekuyilo mama nami ofunayo ukuthi akwazi ukuthi ahlanganise nengane yakhe. Uhamba ama-club. Ngiyaxolisa ngalombuzo. Hayi kona bekwenzeka nje ngisho angifuni ukuchaza ukuthi bekuyini nani bengiyenza ngoba manje sekuphambi kwakhe naye usuba nale yanto ukuthi vele lento ebengisho ubiyiqiniso. Hayi ngikwenzile amaphutha njengawo wonke umuntu obengenza amaphutha kodwa ngishintshile. TK nanguma wengane yakho mfethu uyasho ukuthi seshintshile vele umuntu uyashintsha nayo useyebona again 5 years zonke njengamanje uzoyizendlala kuwena mhlawumbe ngisho love back nje ngayicela mfethu uyabo. Hayi ngasho ngomlomo kodwa angakayiboni mina izenzo zokuthi useshintshile kulento lena engangimaze yiyona. Zona zalisenza ukuthi umshiye futhi. Hey wemfowethu. Hey. Lo muntu lona kade ngasafuni ngisho ukumbona. Wayephathisa ngekhanda yena mfethu. Kwasala nokuthi nje ngivele ngishawe stress phela. Indlela kade ngihlukumeze ngakhona lo muntu lona. Kodwa ke bhuti omdala ngawo mfethu nathi indaba mfethu unamvumela usisukuthi ibone ingane okusho ukuthi manje asisenayo inkinga. Hayi inkinga ngiyibona. Uthi ngaze uyibona ingane. Inkinga nje ukuthi lokuzana nje ngihamba nawe kodwa naye mase chaza ukuthi useshintshe kulesa simo wayekusona. Sengaba indaba yabo nawo mfowethu uthi mfowethu uthini waphela safuna ngoba nakho ingane ibhekwa mina sizomhlala imsheshe kuzo zonke izinto cha mina bengisephuzweni lengane. Okay TK mfethu ngaphandle ukuthi umfowenu uyasho ukuthi uyakuseka futhi ke zonke izinto nizenza ndawonye uyakulekelela nalapha ya sengifuna ukuchecka ke ukuthi wena njengothokozana njengo-TK ithini eyakho into njengomuntu owubaba wengane okuyena owakhanda ingane istory sakho sithini wena uvo lwakho luthini? Bhuti wami ngizokulibeka nje lecaci kahle ningakafuni lutho nje engizoyimukela kahle mina ngoma wakhe into elazenzayo kumina uyezwa ningakafuni lutho yebo khona sengaya ngokuyibonakalisa yena ukuthi useshintshe ngaluphi uhlobo kuye ngize ngimdedeleke naye ngimningi ngendlela yakho naka ingane kodwa hayi ukuthi ene alokhu nje ayohlala nayo izinsuku lapha yana kubo Mina ufuna ukuthi eyithathe cha ngikufuni lokho umile emazweni yebo khona ngashintsha ukushintsha kodwa khona nami mina kuzoshintsha ngokuthi okay hayi mangimnika mhlasimbe sengamnika usuku olulodwa mhlasimbe ahambe nayo futhi hayi manje ngisafuna ukuthi yaqala ibonakalise eqala ukuthi usenjani yena kulolu hlobo lokho engimaze ezilona. Sisi abafethu bake bakuveza ukuthi abazi nasekhakini futhi bakunika imvumo manje ukuthi ingane ungayithatha okay nokuyinto ke mhlawumbe singathi bese busibhalele ukuthi sikusizena kuyona kodwa ke mhlawumbe ungakuveza ukuthi kanti wena amakhaya yakho ke akuphi ngoba kuzwile ukuthi laba basuke emthonjaneni eMelmoti. Hayi indlela impela nje izinto ezenzeka ngayo impela hayi yonke into yaba fast nokuthi nje sathandana sathola ingane umuntu engakamazi umuntu kahle ukuthi wakephi. Hayi mina ngokwami mina ngisuka le Flagstaff Eastern Cape. Oh uyathetha kaloko yazi ndiyakuzwa ukuthi ngathi khona lokuthetha okukhona lapha kuwena wena ngase Eastern Cape sisi. Yebo ngase Eastern Cape nje ngivela umthavuna nje impela le ko Flagstaff. Yeah mfowethu nawe mfowethu ngapho-ke indaba yengane bafowethu senishile ukuthi niyikhulisile nenza yonke into sakhuluma indaba ama-grant kuningi sesikukhulumile la so ngiyafisa ukuzwa kuwena TK ukuthi njengamanje nanguma wengane yakho uzozendlala uyaguqa phambi kwakho uyacela uyasho useshintshile mhlambe njengoba usushilo nawe ukuthi uyamuzwa mfowethu athini amazwi ongathi ke namhlanje cha ngiyawatshala kuyena njengomuntu omazi kudala nomuntu osuthi seshintshile uthini namhlanje? Cha engiphetha ngalo mina engifuna ukubona ushintsho lwakhe kuphela ngoba kumanje mayisasho ngomlomo akulula ukuthi ngize ngivume nengane yami naye yebe yakhe kodwa manje akulula ukuthi ene ngivume naye uzomboleka uyofika ayibone aphuma drobheni afike ayithengela yenzele lokho akuthandayo abuye nengane ayibuyiselana ayithathe kuhamba kwensuku sengayithatha ke masibotha hayi useshishile kule yandlela
Alright, mfowethu njengensizwa ekudalula ukuthi iganiwe mfowethu safisa nawo ukuzwa isipikili sokugcina namhlanje amazwi ongaphetha ngawo nongawadlulisa kulo double singalo. Cha, uthi amazwi engadlulisa yize nifike ngasathuka sokuthi akwenzakalani kodwa ke ngase ngibothi hayi anizile kabi nize ngesihle engisho nje kusisi ngiyacabanga ukuthi sifundile isifundo enganeni yakho ukuthi kubhlungu kanjani ukuthi ungahlani ingane yakho ngendlela sokuyi phathe ngakhona and ngiyengikhumbule ngelinye ilanga sisekhaya nangu mfowethu ibuza kanti uphi umama sithi naye nangu mama ithi ngeke umama ebemdala kanje ngoba phela umama uzala usekhulile kodwa ke nginethemba ukuthi izojabula masimbona uma wayo noma ke singeke sachaza ukuthi kwenzakalani kodwa nje ngijabula engifisayo ngifisa nangelinye ilanga intokazi le igweme iphushela elenzeke njengoba lenzekile nje kwezinye ingane kungabe sekuphinde kwenzeke induku eyodwa ilokho nje ngifisa ukuthi noma ke ingane sayithola engabe sayichaza into eningi ukuthi kwenzakalani nobaba wakho kodwa nje eyiphatha njengengane nje zonke ingane ekhona. Ntokazi nawe siyafisa ukuzwa ukubonga kubaba wengane ophela bengelula ngisho singena la nawe ubonile neNyoni TV uyibongele njoba sebevumile ukuthi cha ingane zokwazi ukuyibona. Hayi mina ngibonga noma ngabe kuyini lokho kwenzekile kodwa nje ngibonge nje nakuyani babengani ukuthi uvumile ukuthi kuhlalwe naye phansi kukhulunywe ukuthi kahle kahle kuziwe ngani sinthi sonke sibonile ukuthi hayi bekungekho lula ungena la ngaphakathi hostel ngoba hayi abafethu bebehlomile belwa kunzima kodwa ke sikwazile ukuthi ke sikwazile ukuthi uthothise umsindo sakhuluma konke kwahamba kahle nje ngibonge nje lelo thuba lelo lenzekile. Ubaba wengane mangacela feedback ungamnika ngiyadlala ungaphenduli. Abendlovena amandla nina besilo ubukele iNyoni TV kwenzakalani namhlanje sizohlezeke lolu daba lolu kebelenzeka namhlanje njengoba sithwale kanzima ingane kwethu la ehostel. Alright asingene kulona udaba mhlambe qale sibuke ubudlelwane phakathi kaTK noma wengane yakhe okutholekele Mabaso. Okay asikhulume nje kakhulukazi ngoma wengane eqala uma wengane uvela njengomuntu onganaki futhi obudedengu ekuthenini enakekela ingane yakhe isahlala ecrash sambona ke ubaba wengane ezedinwa ethatha isinqumo sokuthi eyithathe futhi engambikelanga nokuyinto ke mhlawumbe singaqhugquzeli leyo kodwa engenza noma ngabe imuphi ubaba wengane mayebona ingane yakhe ihleli kabi. Okay asibukeke la ingane yahamba inonyaka wodwa 5 years wonke kuba uma wengane ngeke eduze kwakhe uyafika namhlanje usefika ingane vele isindala uzoyicela uzoyifuna. Okay sibuke isimo senhlalo phakathi kwabo bobabili ngokothando singasho uthando lwalukhona noma bentshontshana ngeke sibe nayo show kodwa indlela abahlukana ngayo imingane seyincane unyaka wodwa akhomba ukuthi noma bebethandana kodwa khona lokho ngingabazana obekukhona uyakuveza kumfowethu TK uthokozana ukuthi into emenze wacaswa kakhulu ukuthi uma wengane bephuza benganaki ziningi izinto ayivezile nezikhomba ukuthi ke njengamanje ufika kwiphondla ladinwa khona ukuthi uyadikila yonke into isho igrant yengane uyayiyeka iyahamba iyohlala noma wengane. Sibuke umfowabo uTK okuyena ke omlekelela kakhulu uvela njengomuntu oseqinile ukhakhayi ngoba namazwi wakhulumayo ayakha athi akha enjalo uyambona ukuthi futhi uyena one responsibility kakhulu ukudlula ubaba wengane ekunakekeleni ingane. So lesi story sanamhlanje sikuvezela ngokusobala ukuthi abantu besifazane kuyenzeka benza amaphutha ngoba bebanjwe abakubambile mhlawumbe bagijima nama club noma nobumnandi beze bekhohlwe yini abantu abavundle esiswini sabo. So uma wengane uyavela ukuthi buningi uburong abenzile kodwa sesibonga egcineni ukuthi ke afike ethi kwenzakalani ngiphelezeleni inqondo sibuyile ngiyafisa ukuthi ngiqhumane nengane yami ngoba wonke umzali uyafisa ukuthi abe seduze nengane yakhe noma abafowethu bekunzima ukuthi bevume ukuthi hayi ithathe kalula kanjalo ingane kodwa lokho sibonile egcineni uma sebelalela nabo sebeza ukuthi size ngento enhle size ngodabolo kanjena agcine yehle umoya even though singene ehostela kunzima kungelula ubona ukuthi hayi yazini impisi ayidlali ngempela ayihleki namuntu kodwa kisimo ke sagcine ke sesehlile sakwazi ukuthi likhulume udaba ngoba udaba besikhuluma ngalo udaba olubucayi oluthinta ingane njengamanje ingane si happy ngokuthi uma wayo usezokwazi ukuthi ayibone nayo ingane ibone
sibone ukuthi nanga umama ngoba kushiwo ukuthi ihlala nogogo emakhaya sizokwazi ukuthi inaye umzali ngoba kubalekile ukuthi abazali bavele bobabili noma bengahlali ndawonye kodwa ingane yazi ukuthi nginobaba nginomama bayangibona bonke. Okunye esingabuye sikubheke ngamehlo athe ukujula ngalodaba namhlanje uyabona amaphutha ayenzeka othandweni uma abantu bethandana mhlambe singamgxeka usisi sithi ubekade enza u1 no2 no3 no4 no5 ngiyazi ukuthi nomfowethu naye akhona amaphutha abekade enzeka njengoba ke kwavela nje nokuthi bebuye ngadohozi omhlawumbe ongenzeka ukuthi mhlambe isizathu sokuthi behluleka mhlambe nokuprovide. So enye into ke mhlambe ngayisho noma eyisifundo ngodaba ke lwethu la namhlanje ebesilihambele njenge TV ukuthi noma ngawubani noma ngabe kwenzakaleni noma ngabe zithini izinto ekugcineni kuyadinga ukuthi kuhlalwe phansi kungabe senje kuyekwa amanzi echitheke nje kalula kanjalo sivele sithi hayi siyawaphosa nje amanzi asekho into esingayenza. So kubalekile ukuthi lonke udaba olenzakaleni noma kuthiwa kwenzakaleni kodwa kubalekile ukuthi sihlale phansi sibonisane sixoxe bese sithola isolution. Sithi ke izulu injobo ithungelwa ebandla. So ke iyona into ke le eyayivele yenziwa kusukela kudala ukuthi makunenkinga ekhona kuhlalwe phansi kuxoxe kuzwakale futhi isayidi nesayidi njoba ubone ukuthi sibabuza ngapha wena wathini lo wathini igcineni sithola isolution ukuthi no into kahle bekumele ukuthi ime kanje. Mbukeli ke nawe ungakwazi ukuthi ke usiphalele lapha ku Facebook ethi Inyoni TV makunodaba ofisa ukuthi ke sikhulume ngalo noma siliveze uhambe TikTok ethi Inyoni TV, ku YouTube ethi Inyoni TV bese wenza njani uyasubscribe ukuze ukwazi ukuthi ubone zonke izinto esuke ingena. Ngiyabonga nami ke nginogwatsha lozikhulu ngiyakhonga ikeze into bezihle zambuka zemjeqeza umzona kavungamisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda tinsiba temagolagola tathi ngagco umuntu ucobo cumfala kahle umsazi lomnye umethuli bathi sophuza simbona phi nangu simbona uhamba emagqumeni abonyoko nomi kanjani siyibamba.